Ayithembe. Eyasina lamanzi. Kodwa ngitshelile Chili Bites ngathi khona imali yanele futhi khona neyakho. Abe siyazini Thembi. Yabo labantu abakini labo, basemafama. Hayi, ngeke bangamukeli iStreet sesijengami. Kodwa nje ngeke usabe street kid uzobuhlali nathi. Kulungile-ke Chili Bites, sungasala nolwandle lwakho. Bangoma bayabonga, bangoma bayabonga, bangoma bayabonga, bangoma bayabonga, oh bayabonga, bangoma bayabonga, oh bayabonga, bangoma bayakita. Yazini Thembi, mina bengazi ukuthi uChili Bites ngeke avume sibuyele naye ekhaya. Kodwa ngeke size simkhohle. Thembi, ushuthi uma kade sibona njengoba kade sila edolobheni. Noma ngabe sikibi uma uhleze sibekile kwisi. Bangoma